Mphenduka ithekene loose ngeke usangikhona ngoba ngikhipha inamba isabalale lonke idolobha umlando siyaqopha asihlehliso fele empini njengamasosha speak my mind ihlele ivalo ungangitsheli ngobsoka. You know the vibes. I'm with SaNdi OG on the building. Panagithi khabajani. Khabajani manje. Ayi siyancenga mfowethu siyaphusha. So tell us about SaNdi OG. SaNdi OG umfana omncane oyithandela i-rap, uthanda ukurapha nje. Yabo. Dala ngaqala ukurapha, ngingakazi nami nokuthi ngenzani yabo. Yeah. Mangakulalela izinto kangirapha ngisaqala ukurapha. Yama ngifisi nokuzizwa bathi ke wonke umuntu uqala yabo. Khona la aqala khona. Yeah. Kusukela e-primary yabo. So yeah, ngithandela ukurapha nje kwaze kwafika ke lesikhathi sokuthi kumele ukuthi ngirekhode nje ngamanje. Sure. Yeah, mfowethu, let's look at the place. Uqhamuka kephi uSaNdi OG basically? uSaNdi uqhamuka endaweni kwaMhlabi yalingana. Usuka eJozini nje mangizokho specific eJozini. Ngisuka lapho ke. Mfowethu uma ngabe ngikuzwa uthi kaMhlabi yalingana. Umhlabi yalingana phela udume. Ngiyazi ucabangani. Into yokuqala nje ufike emqondweni umuntu uyazi ukuthi sengihambile indawo ezihlukene la eThekwini. Mabe ngibuza ngisuka lapha eJozini yabo umuntu avele ehleke. Siqala i-conversation elandelayo lapho ke i-conversation yazi. Ngiyabona. Uthiwa lapha kuneyishingishane lapha. Ishingishane zivesane sifike la phambi kwakho siground kabili kathathu unyamalala. Kunzima kakhulu. Kanti iqiniso ngiphuma khona lapha kunzima ngempela. Kodwa njengomfo kaSaNdi wathi mina noma ngathiwa ngizima kanjani le rap yami le ngizongena nayo ngiphuma nayo. Noma ngabe kunjani nje kuyohlezi kunjena yabo. Hayi mfowethu akusitshele ngale ngoma le kunengoma engibona la ishisa igijima ngenye ngendlela eyisimanga ngibe ngisathe nayo ingoma bo. Hayi i-freestyle ithi ngiyamosha. I-freestyle kahle kunamajita engisebenza nawo amajita uLeroy Makhoni bakhona la eThekwini bafunda la eKZN yabo. So uLeroy Makhoni wenza ama-beats yabo and ngirecorda kuyena yabo. So uyena umuntu owenza yonke into. So ngisebenza naye ngihlezi nginayo isikhathi esiningi e-studio yabo. Mawukuthi angikho busy then ngise-studio. I-freestyle iphuma kanjani? I-freestyle iphuma ngokuthi siyarecorda, sihlezi record ziningi ingoma esirecordile kusamele ukuthi iphume abantu basemele ukuthi bazizwe yabo. So uyangilalelisa ke ama-beats yabo awenzile. So i-beats le freestyle elinye lama-beats engilizwile ngalithanda ngoba ngiyakuthanda ukurapha and i-beats le rap lelana yabo. So ngathi ke siyishaya ke le freestyle manje nje yabo. Khona studio angicabanga ukuthi mhlawumbe uphelele 5 minutes senzayanto lana ngeze i-beats nje akuphelanga isikhathi eside ngizilizile i-beats ngathi ngiyacela ungifake yabo. Wangifaka ke sayirecord ingoma ngathi yaphuma futhi namhlanje mangifika endlini ingoma osekayikhiphile yabo. So fast phuma kanjalo. Lokho kwe-rap kufika nini kuwena? Okwe-rap mina kahle ngumuntu obethanda nje umculo nje. Ngisa nabo 9 10 11 yabo ngithanda umculo i-gospel yabo yona into ebengilalela because ngikhule ngesontweni yabo. So bengilalela boSifiso Ncwane ukuthi ngiyacula yabo. Bengihlambe bengiphupha nami ngililanga ukuthi ngingacula yabo. Indaba yokurapha bingeke ekhanda lami. Indaba yokurapha ifika kanjani? Kunomjida obekade efikile ngasekhaya yabo kade rap. Ngahlangana naye ngililanga i-rap ngingamboni yabo. Ngeze umuntu lokho ekhuluma ephinda amagama ngithi uyahlanga ekhaya uma ngimbona ngithuke edlule yabo. Uma esedlulile mangabe sengifika ke sengibachazela la engiyakhona bangitshela ukuthi hayi nokufike nini bangitshela ukuthi uba igama lakho akahlanga uyarap yabo. So ngize ngihlangane ke naye ke ngendlela ethile wafika ekhaya yabo. So wangibhalela nami uPhiso omncane wathi ngilokhu ngiphinda because baningi abantu kade bengarekhodanga ingoma basi baningi abantu kade besha ama-rhymes wakhe yabo. Ukuthi into ehleze isho abantu asekhona ekhanda labo sebayazi yabo. So wangibhalela phansi ngaqala kanjalo bengilalela buzayo ngaleso sikhathi so because ngabo 2012 2013
manje yabo so alright mfowethu ake sithole lana kahle umuntu oyi-influence kuwena as a rapper, you see, okumotivateayo nje each and every day for you to wake up and write songs. Ngicabanga ukuthi ngoba ngiyathanda ukuthi mangabe ngibhala ingoma abantu beyizwe isikhathi esiningi uzongizwa ngikhuphuka ngesizulu. Ngeveneke yabo so uDuncan uSkuva yena umuntu ayikho ingoma yakho ngangidlalela yona ngozele yabo uzomdlalela ingoma kaDuncan izomcabangisa yabo ukuthi ngianalyze amabhazi akhe so noma ngabe iphi ingoma kaDuncan uzoyidlala izongikhumbuza ipen nephepha yabo so lento leyo ke ivusa ukuthi kumele ngibhale ivusa ukuthi kumele ngirap yabo after ingoma kaDuncan ngizodlala ibeat ngifreestyle nami so lo muntu lo une-influence yabo so kuze kwafika la kutheni ngiyafisa ukuthi mhlambe ngiyombona yabo ngihambe ngiye lapha eBed Center la kuhlangana khona ke omrap abaningi yabo platform leyana yama artists asakhulu ukuthi bekwazi ukuthi beveze ikhono labo lapha yabo. Now Duncan usuke khona lapha uyafika usuke khona lapha nabuzakwe esikhathi ngicina kuya nje bekunakhona bomnqobiyazo bebaningi namajitozalo yabo so so kuhlangene nje abantu abathanda irap lapha nomculo kuhlangene ngaleyo nto leyo yabo so so i-audience yakhona kusokuwa abantu vele abaraphayo i-audience yakhona abantu abaraphayo nawo ngayo uyobukela phansi ngiyakuthembisa ukuthi nje mhlawumbe 80% abantu abalaphana bayarapha maye ngarap useke zama ukubhala mhlawumbe ehluleke bayithanda abantu abalapha nawo into engithanda ukubhala lapha alright mfowethu napa ke phela ama-subscribers ami la who are in process of becoming, they really want to hear your music. Ake sibadlalele so into esizoyenza sizodlala ingoma yakho and then you will be explaining uchaze kabanzi ukuthi okay what influenced you to write the song or what was going through your mind when you were writing the song. So we're going to play SaNdi OG Body Calls, the first one. SaNdi OG. SaNdi. Yes. Ayekhala. Finally, my nigga show me where the ground is. Nango amandi kuseli roya umtshela uphethe bani. Nango manizi kuseli roya umtshela uphethe bani. Nango thabile kuseli roya umtshela uphethe bani. Uasibu mbalo ayanda uphethe bani. Nango siphewu neliswa ekse uphethe bani. Nangu sinothulungu mina ekuse uphethe. Ngifune imadila ngifune ne-fame, I wanna be independent bese ngisiphilele careless. You want the smoke zongithola ngisishilele ekhepeni udade umadiba negap vele nepower lesekele fanda khunami izolo benawe mfana ungalingi uzumthembe yekele ukufuna ama-angel ngcono udlale no-devil yekele ukukhuluma sense dala ukhuza manje usabisa ngejele phenduka i-beast manje gotta tell me where the bread is phethe ama-casket awu-7 call up i-crew yakho iphelele phenduka udef ngeke umtshele wakhula umuntu usephenduka uchef manje sisika lekhekhe ngera kakhokho uyasensela ngela nobuthongo uyasebenza izikhala kakhulu Body Calls. So yabona le ngoma le ingoma yabantu abasha abasibasha yabo. Sure. Ngiyacabanga ukuthi uzothatha le ngoma le udlalele umuntu omdala angicabanga ukuthi angarelate kakhulu understand so ngizokubeka nje kube iqiniso lokho indaba ingoma le yabantu abasibasha abafuna ukujabula yabo because kumele ujabule ngilivele ukuthi kumele ujabule manje usasemncane yabo konke okwenzayo ukwenze manje makuhluphe manje angeke uzobe ikhehleni na 50 usahlupha wena. Sure. Ikhathi ziyashintsha sikhona isikhathi sokuthi ube mdala ke njengamanje but le ngoma le ingoma yokujabula nje yabo ungacabanga indawo zokujabula ezibumnandi ungayidlala lapho iyangena yabo ingoma nje ukuthi umuntu mangabila yabo into kanjalo. Body Calls. What kind of a call is this one? Body Calls. Okay. Yabona la ngicabanga ukuthi ngifaka konke yonke into ngiyifaka la yonke into ethinta ukujabula ikhona yabo yonke into ethinta ukujabula so ngicabanga ukuthi kuya ngokuthi wena uyichaza kanjani indaba ye-Body Calls but mina
Ngicabanga ukuthi yonke ikholo oyenzayo ezokujabulisa noma ngabe kuthiwa ubiza umngane wakho niyahamba niyophuza noma ngabe kuthiwa ufonela abantu but yonke into oyenzayo efonini ezoletha ukujabula emva kwalokho ke ngichaza kanjalo. So ufonela noma ngabe ubani omcabangayo okujabulisayo yabo ozoletha ukujabula ngaba ubani so ngichaza kanjalo mina. Alright. Hayi ngiyakuzwa mfowethu. Ngiyakuzwa mina siyamuva ke manje siyaqhubeka. Siya manje kunja igame inja yegame SaNdi Og inja yegame. Ake sizwe. Hleli nabo lovubani nja igame. Funa ungitshela ubani nja igame. Hlala phansi ubani nja igame. Msengomanzi ubani nja igame. Hleli nabo lovubani nja igame. Funa ungitshela ubani nja igame. Funa ukuphasa ibreak egcwele imali emasengoduka. Ukurekhoda ngiqopha umlandi kasi ngiliphethe kanjani ngasawucava ikhambani. Mina ngidila ne-package sengifuna nokukhandisa. Sifa samadamu siledela ibhithi siyaqaqisa. Dala ngayiqala sisukele esikele bese ngirapha. Ngeze nhlekelele ikheselele ngivele ngiqedele ngidedele ngene ne-west ivele mele ngithole umqhele. Ngiluma uphephese njenge-rex umese ubeke back. Umuntu esozumthembe mfana angekho nozokubhekelela. Noma izale shake vele neskili ngisiphethe ke. Dala ngibuka abafana ngathi ngifuna ukufana nabo. Bonke ngibafake ekhaskethi. Uzala hlala phansi ubani nja igame. Msengomanzi ubani nja igame. Hleli nabo lovubani nja igame. Funa ungitshela ubani nja igame. Hlala phansi ubani nja igame. Alright. Inja yegame SaNdi Og. Inja yegame. Mfana yithi. Ukuthi yonke into engiyenzayo so kahle ngichaza ukuthi nginja yegame kuyo yonke into engiyenzayo ngoba ngiyayinikeza isikhathi ngiyimisele ngifaka amandla kuleyo nto leyo. So ngiba inja yegame ngaleyo ndlela leyo yabo so ngiyakubona noma ubani akayidlala le ngoma ifile ngathi inja yegame. That's all. Hayi kanza wethu, if you're feeling like a top dog inja yegame, play the song njalo nje kuseni. You see? That's all. Alright. So now we are moving to the live performance. Ngiyamosha the freestyle. Now uyalaza udaba. Aziyakhala manje nganza ukuthi benishilo. Benge ngachaza ngathi sizoba nane live performance with SaNdi Og. Fana yithi? Yebo. You are ready for this one? Ready. Ake khali. You're ready. Ake khali impela. Okay. Ngiyamosha. Vele ngiyamosha. Angizwa? Double cross muzokhokha vele siyamosha abantu babantu asikwasi siyajola mphenduka ithekene loose ngeke usangikhona ngoba ngikhipha inamba isabalale lonke idolobha umlando siyaqopha asihlehliso fele empini njengamasosha speak my mind ihlelivana ungangitsheli ngobusoka umthatha kancane nestyle sami uyasitosha dala nginibhekile umuzo onotshwala nizokhomba udlala ukungishalazela kwithekeni ngiyakubona waye ungangiqondi sibhekane njengamadoda where the brightest ayibonwane imali yesonga uhamba lapha engihambe khona uyazi ngisazoloba dlala ngamagama noma ungahitha ngiyakhona intwana idelela kakhulu kujuluka amadoda ukhula kura ngethemba sophola lesilonda Forget short and easy. This freestyle is short and easy mfowethu kahle ushiya sesathi sisalalele sakhona sakulindela. So kahle le ngoma nginikeza isikhathi ukuthi uanalyze ibhani lonke iline engilishoyo ngoba ngiyangithanda ukuthi mangabe ngizokhipha umsebenzi kube ukuthi abantu bayaunderstand ukuthi ulalela nje ingoma nje uthi kanje kodwa ulalele ukuthi ngithini yabo. Sure. So which bar le ngoma othi wena uthanda kakhulu? Athi ngibona ngithanda lethi uhamba lapha engihambe khona ngoba uyazi ngisazoloba. Angithi uyazi ukuthi umuntu mangabe ehamba la uhamba khona usuke ebukele kwena. Angithi uyazi ukuthi mangabe uhamba uyakwazi ukuloba. Uyazi ukuthi mangabe umuntu uyabona ukuthi umuntu uhambe kuphi ngenxa yokuthi uyaloba. Uyazi ukuthi ukuloba ukubhala. So mina abantu babola kumina ngendlela yokubhala but i-punchline leyo because ichaza izinto eziningi ukuloba so ngiyayithola ama steps.
Alright. Manje sesizovala. SaNdi OG, you can give us your last words mfana kithi and tell ukuthi ufisa abantu bekusupport kanjani. Okay, okokuqala nje ngicela ukubonga ukuthi ngibe lana, ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe lana. Into engiyifisayo ukuthi abantu bolalela umculo wami, yabo mangizokhipha nje ingoma kube ukuthi bayalalela, bayakhona ukuthi ba subscribe kwi-channel enginayo or ngabe i-Facebook page noma ngabe kuphi la ngithola khona. Ngifisa ukuthi abantu babe khona lapho ngoba ngizolokhu ngisebenza ngikhipha umsebenzi omusha ngaso sonke isikhathi. Angeke kube ukuthi mhlawumbe kuzodlula inyanga ngingabanaki, ngizobanaka ngoba kahle lento eyethu sonke. So noma ngabe ubani ubelievela kumina, ngicela nje leyo support leyo, yabo. Yeah. Nganza wethu, me and SaNdi OG here was signing out.